Wafethu asiyikhande ziyenzeka. Uma ngabe wawu-active ey'nkundleni zokuxhumana ngonyaka ka-2023 kuya ku-2024, uzoyikhumbula le nsizwa esancane lena engiyifake lapha. Ngizothi nje yadlala ubi ikakhulukazi laphayana ku-TikTok naku-Facebook kuyo leyo mnyaka. Ikakhulukazi-ke kimi ukumqaphela ngonyaka ka-2024. Mhlawumbe-ke nizomkhumbula umfana ngobuhlakani bakhe, indlela akabuka ngayo izinto, indlela ahlaziya ngayo izinto. Enza nje imifanekiso yakhe ezincokolela, ikakhulukazi-ke futhi elungisa iy'nkulumo zabantu abakade besuke mhlawumbe bekhuluma umuntu mhlawumbe enze lelo phuthane enkulumeni. Muhle kakhulu ukuqaphela lezo zinto lezo. Kwathi-ke umfana uma kuqhubeka isikhathi siyabona usenyamalele, nokho-ke kukhona lokho ukuthi phela umuntu uzonyamalala, ikakhulukazi yena ngoba phela ube umfundi wesikole ngaleso sikhathi. Bekulindelekile ngoba phela-ke kufanele abuye afocus ey'ncwadini zakhe zesikole. Kuthena-ke uma ngabe enyamalala sonke sididekile, wabuya-ke manje useyacacisa-ke ukuthi bekwenzakaleni. Umfana-ke khona ividiyo ayenza, wayepromotha nje amateku. Angazi-ke ukuthi igama likaDominic langena kanjani, kodwa ukungena kwegama likaDominic lokho kwenza ukuthi impilo yamfana ishintshe, ingaphinde ifane nakuqala, kodwa ingashintshi ngendlela enhle, ishintshe ngendlela embi. UDominic-ke wadecide ukuthi ngenxa yalo mfanekiso wenziwe lo mfana wafaka igama lakhe, akamvulele icala ngoba lapho umsola ngokuthi uyabody shame, kanti futhi imbono yakhe i-homophobic. Icala-ke lavulwa kwayicala elikhona, kodwa-ke nje kwayinto futhi ekhona la ey'nkundleni zokuxhumana, kodwa kwayinto futhi ephelayo nje ephuphayo kanjalo. Kwahamba isikhathi umfana waze wafika isikhathi la khona ese-aplaya manje. U-aplaya kuphi? Emabangeni aphezulu emfundo. Uma ngabe aplaya emabangeni emfundo aphezulu, athathwe kuzo zonke iy'khungo a-aplaye kuzo. Uma ngabe ethathwa zonke iy'khungo a-aplaye kuzo, sekufanele-ke manje enze ama-process akhona ukuthi akayo-certify, akenze i-police clearance, zonke izinto ey'fana nalezo. Uthena uma wenza i-police clearance, kwavela ukuthi cha, wena unecala elenzeka wena, la khona owasolwa ukuthi wena ube homophobic, futhi kwafunwa kuwena ifine ya 45,000. Laqala phansi icala. Themba liqala phansi icala, hayi umfana lamgweba, u4 months wavalelwa. Usebuyile-ke manje, kodwa into ithi akakwazi ukuthi angayofunda for the next 5 years. Naye-ke into engiza kuyona-ke manje, sengikhuluma nani bashana, ngikhuluma nani-ke manje njengomzali, ngoba singabazali, ukuthi uyabona uma ngabe bekuya ngami bengizothi ikakhulukazi uma usasesikoleni usafunda, awuke ushenxe kancane ey'nkundleni zokuxhumana. Kodwa-ke siyazi ukuthi lokhu kunzima kinina ngenxa yempilo esikhona njengamanje. Kodwa-ke engathi uma ngabe kakhulukazi futhi ungumuntu othanda ukuphawula ngemfanekiso yakho oyenzayo, ake kube khona umuntu omthembayo osekhulile mhlambe ezodlula kuye le mfanekiso a-approve ukuthi-ke cha, ungaphanyeka okanye ungephanyeke. Angithi uyezwa-ke manje mshana, ngoba into eyenzakalayo nina nize ey'nkundleni zokuxhumana for fun, for enjoyment. Thina njengomalume no-anti benu sila sibalekela iy'nkinga. Sibalekela iy'nkinga, abanye bayadivosa, omunye ukhulisa ingane angayizali useyitholile, omunye indoda yakhe imithisa umngane wakhe. Kuningi sixakekile iy'kweletu, siyasebenza, sihola imali engekho, iphela nge-payday imali. Ziningi iy'nkinga, omunye uzodlelwa imoto, omunye uzodlelwa umuzi. So masizela thina sithola ithuba lokucasha, nokungcono-ke kunokuba sicashe ey'dakamizweni, uyabona, but sithola ithuba lokuthi umqondo ongenani ukuthi ukudidiseke, uyabona, sike sibuke nina nidansa-ke, ninenza izinto lezi-ke ey'fani, sihlekeke, uyabona. Nina niza for enjoyment, thina siza for iy'nkinga. Manje uyothi uyakhuluma kanti vele imudi kamalume ayikho kahle, imudi kamalume. Usuyaba-ke njalo umalume akasenandaba noma uyingane noma unjani, athi ngifuna ukukubonisa, athi-ke ngizokhiphela kuwena-ke lolu ulaka nestress. Uthi uyazithuka usunecala, usukulesi simo. Ngithemba ukuthi-ke sizofunda esimeni salensizwa. Ngiyazi ukuthi angeke naye kuze kumphathe kabi ukuthi lesi simo sakhe mhlawumbe abanye sibafundise, sibanikezele ukuthi mhlawumbe babe nokuqaphela okungaphezulu, ngoba nakho kuyenzeka manje umuntu impilo yakho ayimise, sikhandi siyenzeka. Ngiyakubingelela mbukeli, nansi insizwa la ixwayisa
igenge entsha ukuthi mayiqaphele ey'nkundleni zokuxhumana, ingenzi noma yini ngoba iy'nkundla zokuxhumana ngaze zokubangela inkinga kusasa. Ibe seyibeka umbono ngale nsizwa lela esithombeni ngenhla ukuthi nayo yaphawula kabi ngaDominic, wabe sewayivulela icala. Lelo cala elagcina seliyithikabeza impilo yayo. So-ke mlaleli, awubukele le vidiyo le, uphinde uphawule ukuthi uthini owakho umbono. Siphinde sihlangane evidiyweni elandelayo. Bye bye.